besilisa kungenzeka babe namabele. Lento siyibiza ngokuthi gynecomastia. Asichaza. I-gynecomastia ilapho abantu besilisa bekhula amabele khona, ngithi banazo vele ingono siyazibona. Ne-breast tissue ke ikhona ngaphakathi efana neyabantu besifazane ukuthi yona ayikhulanga. Right? Iyake ikhuleke kulezi zimo. Yenzeka ebantwaneni abancane abaqeda kuzalwa, abafana abakwi-teenagehood kanye nabantu abakhulileke isikhathi esiningi lawo magroup athintekayo. Iyayibangwa izinto ezihlukahlukene. Ukushintsha kwama-hormones, angithi uyazi ukuthi abantu besilisa bane-hormone eningi esiyibiza ukuthi testosterone, ne-estrogen nayo ikhona kodwa incanyane kubantu besilisa. So make ne-imbalance yalama-hormone lawa kungakhula amabele. Ngaba khona izifo eziyibangayo, mayukuthi umkhulu ngomzimba lo kungakubeka engcupheni, kube khona namaphilisi ke ayibangayo. And then abantwana abancane bona isikhathi esiningi kube ingenxa yama-hormones aphuma kumama umntana maqeda kuzalwa. Silapha kanjani? Isikhathi esiningi ayidingi ukuthi ilashwe i-gynecomastia ngoba ayenzi umonakalo emzimbeni. Kodwa-ke kubantwana abancane nama-teenager iyayiphelele emva kwesikhathi. Mayikuthi udokotela uyakwazi ukuthi abone ukuthi ibangwe yisiphi isifo, kuzomela ku-treatwe leso sifo, and then ingenzeka ukuthi i-treateke nayo i-gynecomastia, and then abanye-ke baze bahambe beyenze i-operation ukuze-ke bezosusa leyo nyama leyo noma leyo breast tissue leyo ebanga lamabele. Okay, ngiyathemba ukuthi ufunda into entsha. uDr. Lethuke Nama we-Thrive Health. Ngizokubona kwelandelayo, ungakhohlwa ukuthi ungilandele for more health education. Cheers.